Sonko. Sonko. Qala ngezingena manje ezi Sebexabene laba baba, sebexabene ibambe. Hey, y'all, come look at this. Waze wadlala ngabantu umsandeni. Why usho njalo? Awulalele la. Uyabona, ngiyabonga kuma 2K nakuma 90s late. Kuma 80s fuck off, 17s fuck off. Ababukeli bethu bawathumelile amavidiyo abo ngo-WhatsApp bephawula ngalolu daba. Waze wasiphoxa sikuthanda. Phezu kwey'mali zethu ey'ngaka sikuvotela singama-80s. Namhlanje ukwazi ukukhuluma kanje. Yazi ngcono kuthiwa ukhulumanga uvele wathula. Wabonga. Lalelani, lalelani. Awufuna so. Awufuna so. Ulele. Ulele oluntu. Awufuna so. Isandla phezulu lonke iground sekufika inkosi yomaskandi manje kuphela wayo. Hayi imsini ezintsha. Budelela Mthandeni. Kanti uligwala nokuba ligwala. Jesus name. Guys, I'm sorry to say that. Attack! Attack! Hey uyadelela. Uye umuntu enimkhethile ukuthi amele umaskandi. Ivale mfana eyi. Sonko. Sonko. Qala ngezingena manje ezi Kuma 80s fuck off, 17s fuck off. Ngumculo omphiyela. Hey uyadelela. Ababukeli bethu bawathumelile amavidiyo abo ngo-WhatsApp bephawula ngalolu daba. 70s nama-80s asifokofe, asimsizanga ngalutho. Yonke leminyaka le ndoda asiyisize ngalutho madoda. Sithenga ama-CD, kuhanjwa imicimbi, ama-branch, asimsizi ngalutho lo muntu, kuthengwe iy'kibha zakhe, akasizwa ngalutho. Kahleni webafethu, hayi kahleni webafethu. Waze wasiphoxa sikuthanda. Phezu kwey'mali zethu ey'ngaka sikuvotela singama-80s. Namhlanje ukwazi ukukhuluma kanje. Guys, I'm sorry to say that. Attack! Attack! Funa ukushawa lo muntu. Nisawugadile umzila noma senaba yizinja senaba yimbongolo. Ngumbuzo omhle lowo. Bengicela mina umuntu ozothena akasemlandela Mthandeni engafuni ukuphuma nabanye abantu, akathi mina nje ngiyaphuma, engafuni ukumemezela ukuthi ngiyaphuma. Akekho umuntu othe uyaphuma, akekho umuntu othe Nakhu kade nithi angazi. Ngiyelalela uJiyane, ngeke usiphethe phela ngesizwe ngawe, ngesizwe ngawe. Mina hayi akekho. Phuma, phuma Magcwani, phuma kuMthandeni. Wena Ngifuna uphuma ukufuna ukuthi Wena mina uphuma ngifuna ngani? ukuyena. Ngiyohlezi Musa ngiyohlezi ukungijakela ngilandela unje ngeqiniso. ngiphume mina ungangijakela mina. Angijakele. Ningaxabani. Ningaxabani Nkosi yami. Please. Nje uthini mani mkhuza? Ayi nahlupha. Awulalele la. Okay, ngithe is like ngithe Yazi ngcono kuthiwa ukhulumanga uvele wathula. Funeka noma lento funeka eyenzele ulife esichazele into esizoyizwa. Nothi lamasimba ka Hey. Awu oyini sizawuthini ebantwini?